nami. Lokhu ngiyacabanga lana ngithi ngiyahlanganisa. Hayi lutho makoti kuyabheda akukho okuhlanganayo. Awu usabalisa ngale ndaba abasibonelo namanje. Ngahlala kanjani ngingabalisi mntanami ngoba phela sengiphenduka inhlekisa phela la kwabanye abafazi. Bayangihleka makoti ngihlupheka la ekhaya. Awu he, ubaba kaSibonelo wabhumuka la ekhaya, sesidonsa ngegiya lokugcina okwangempela-ke manje. Wazise phela mntanami nempuphu nayo isiphelile manje. Angazi ukuthi namhlanje uzolala kudliweni. Kuyabheda makoti. Nangu uSibonelo, usezusukumile phansi uyakhona ukuyihambela, akanazo ngisho iy'mpahla zakhisimusi, angazi uzogqoka. Oh he, naloko kudla lokho makoti okakhisimusi akukho. Angazi ukuthi mina ngiyoba umntana kabani. Nina futhi nginenze njani? Ngoba nami angisebenzi makoti. Ah, ubaba kaSibonelo wangisusa ekhaya kanti uzongihluphekisa la ekhaya. Wakhuluma nami uSifiso wathi yena usekulungela ukuba ukuthi ethathe umakoti. Ngavuma mina. Kanti sengigwaza ngowami. Ngangazi ukuthi kuzoba kanje mina makoti. Ngangazi. Cha mama mina iphutha ngiliboni. Iphutha likuye nalowo baba kaSibonelo. Ungayisoli ngento engekho. Wawufuna umuntu ozokulekelela njengoba usumdala nje. Kodwa sengiyayisola makoti. Buka manje ukuhlupheka usungifake phakathi kwakho. Ah, hayi kunzima makoti. Ah, waze wasilaya baba kaSibonelo kubo. Ah, yebo uyahlupheka. Ah, Mabongi mntanomntanami. Kunjani? Ngiyaphila gogo kunjani? Hawu ngiphilile nami mntanami. Yebo gogo ngihlangane noMahadebe ngaphesheya. Hawu. Uthi kwenze njani uMahadebe zukulu? Bese ngitshela ukuthi unikela ngensimu yakhe la ekhaya. Hawu ngempela. Yebo gogo. Hawu siyabonga. Hayi mntanami namhlanje ngisaphethwe amathambo kodwa-ke kusasa uma engavuka engcono ngizohamba ngiyobonga kuMahadebe ngale nsimi esenikele ngayo la ekhaya. Izosisiza kakhulu mzukulu. Ngibongile. Oh, hhayi-ke mntanami izobonana-ke. Yebo. Wamuhle, wamuhle, wamuhle Jehova. Hayi wamuhle, wamuhle, wamuhle Jehova. Ah, Oti. Hayibo mama. Ngihlangane nomaboni manje ungitshela ngendaba yensimu engabe usekutshelile. Usuka la ungabongi mntanami. Uthi uMahadebe phela usenikele ngensimbi yakhe la ekhaya. Ah, uMaphungani. Waze wasinceda.